oqala chapter 16 uqala phana ku verse 1. Ayibonge Nkosi ukunikelelwa kwamakholwa. Abasekorinte oqala chapter 16 verse 1. Ufundeka kanje egameni lenkosi. Maqondana nomnikelo obuthelwa abangcwele. Njengalokho ngiyayala amabandla aseGalatiya. Yenzani kanjalo nami. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilowo nalowo. Ngosuku lokuqala lweviki azibekelele eqongelela njengenhlanhla yakhe. Ayibonge Nkosi. Amen. Lafushane nje bathandekayo noma soyiqedela kodwa ngidliwa lapha na uverse 2 ukuthi kahle kahle akwenzeki inhlanhla ingabikho. Nakusonto isikole mayithola imali yokukhera akwenzeki inhlanhla yokuqala kweviki ingabikho. Lethi ke iBhayibheli akube yilona lo Apostle Paul wayeyala ibandla laseKorinte ethi lo myalo ngawusho nje emabandleni aseGalatiya ukuthi akube yilona lo Inkosi yokusibusisa ngosuku nje lokuqala lweviki akube yilona kulokho akutholayo abekelele eqongelele. Kahle kahle thina siyaroba abazalwane ekunikeleni kodwa bake kuba akwenzeki liqala iviki lize liyophela iviki singazange kube khona esikutholayo. Kodwa ngokukaNkulunkulu Inkosi yokusibusisa uthi asiqongelele kulokho esikutholayo njengokwenhlanhla yakhe futhi lokho nalokho esikutholayo siqongelele. Ayibonge Nkosi. Azaqhubeka athi kuze kungabi ukuthi ngelesikhathi ngifika. Apostle Paul futhi wayezohlola ibandla laseKorinte athi kungabi njengoba ukuthi mangifika kube ikhathi kwenziwa umnikelo. Ayibonge Nkosi. Masingaba bandla laKristu lo moya nje sicela lo moya woqongele kulokho esikutholayo. Siqongelele kuthi koshaye kuthi kophela iviki. Kahle kahle kuyakhomba ukuthi umnikelo kahle kahle awusiyona into enzima. Ayibonge Nkosi. Kodwa masuqongelela kulokho kodwa kuphela iviki kube khona kube kwenzekile. Ayibonge Nkosi. Cela uqhubeke mntana Nkosi. Noma qhubeka ku verse 2 sicina lapha ku verse 4. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilona lowo azibekelele aqongelele njengenhlanhla yakhe ukuze kuthi nxa ngifika kungabi isikhathi sokwenziwa umnikelo. Ekufikeni kwami labo enibakhethayo ngiza kubabutha ngizokubathuma bephethe izincwadi ukuba baziyise izifo zenu zothando eJerusalema. Uma kufanele ukuba nami ngihambe bayakuhamba kanye nami. Ayibonge Nkosi. Kahle kahle ukunikela bazalwane kuyinkonzo. Ayibonge Nkosi. Yikho uMpostoli Paul wayazi ukuthi kakhulu yazo verse 4 wayazi ukuthi ukunikela kahle kahle kuyinkonzo futhi kunesibusiso. Uzathi kwamina ukuba kuyangami bekothi mase bethunywa bahambisa izipho eJerusalema ngoba lapha eJerusalema makuyongeniswa endlini kaJehova ingcewa kaNkulunkulu abapostoli abe khona eJerusalema. Ayibonge Nkosi. Kwakuzokhulekwa njengoba umnikelo sothi mase sinikelele bese uyakhulekela. Lesi sibusiso sizokwehla ngomkhuleko. Wayengafuni even uMpostoli Paul ukusala kuso. Uzethi ngokwami uba kuyangami ngendlela lesi sibusiso sokunikela esikhulu ngakhona nami uqobo lwami ukushumayela ivangeli isibusiso sokushumayela ivangeli asesikhulu kunalesi sokunikela ngoba ukuze lihambe ivangeli kubiza ukuthi asenze njani asinikele. Kodwa nakho kucela nje sifundeke lapha Matthew chapter 16 or chapter 6 verse 19 kuya 21. Ikhona lapho engithinte khona ngaleli verse Matthew chapter 6 verse 19 kuya lapha na ku 21. Matthew chapter 6 Yeah. verse 21. Amen. Kufundeka kanjena verse 19. Amen. Yeah. Ningazibekeleli ingcebo emhlabeni. Ningazibekeleli ingcebo emhlabeni. Lapho khona inundu nokugwala nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleleni ingcebo ezulwini lapho kungoni nundu nokugwala nalapho amasela
engafohli khona ebe ngithatha leyo yokugcina uqhubeka kancane ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona masingalwa lapho. bantwana benkosi silwe nenhliziyo lapha ekunikeleni bazalwane akukuningi okusonisayo soniswa inhliziyo lapha kwakuyintshumayelo yasentabeni inkosi yomsinibusise uthi-ke uNkulunkulu ningazibekeleli ingcebo uJesu lapha wayeyala ixuku entabeni wayeqale kanjena nje le nkosi ngithini namhlanje le nkosi sibekele aphandle kahle kahle vele akukho wrong kahle kahle ngokukaJesu inkonzo kaJesu kahle kahle yaqala khona entabeni ayibonge inkosi ngoba into kaJesu uJesu ufuna into yakhe ibe sobala ukuze kube yilona lo mntwana kaNkulunkulu athi noma efakaza inkosi noma ngabe sekunesithi esimbambayo sifuna ukumbuyisela emuva kodwa manje lokho ukuthi ngeke ngafakaza ngibukwa ngaphansi into kaJesu yayisobala nje yayifuna ibe sobala bese thi ke sibhekeleleni ingcebe ezulwini lapha kungebi masela khona nalapho kungona inundu khona ayibonga inkosi bese thi ngokuba lapha bengilande nje kuleli verse indaba yenhliziyo lapha ingcebo yomuntu ikhona khona nenhliziyo yakhe iyoba khona thina okwethu bazalwane yazi khona into engikhathazayo nami bazalwane ngizokwenza i-correction kulokho yazi khona imali edelelayo phakathi kwey'mali sisonikela abazalwane siyanikela kodwa nje le mali iyedelela kufanele silwe nokweyisa kwayo siqede ukucanasa kwayo ayibonge inkosi ungamaklabhu ebhola kuthiwa kuneklabhu ilokhu iyaqhwakela isilokhu yawina isicoco kaningi manje khona iklabhu eyibangisayo lapha esitocweni efuna ukuqeda ini ucanasa kwayo nathi-ke bazalwane khona imali bazalwane iyayisa kodwa le mali iyakholwa bazalwane kufanele siqede ukukholwa kwayo nezinye imali zikholwe kangcono kunayo le mali ethiwa u-10 bazalwane yebo nami ngizonikela ngayo impela kodwa ngithe noma ngasho ukuthi yebo izimo zona zikhona impela kodwa namhla ake sizame ukuthi ngendlela okufanele siqongelele ngayo uqaleni kweviki kufanele siqongelele kuze ukuthi uba ngaphezulu kwayo ngoba i-Eden iyakholwa le yabona ayikho imali ekholwa njengo-10 uma sekiwa nje phepheni noma ngabe kuthiwa bekukhona bekungaphezulu evikini kuvele kunciphe ukuthi make wafika 10 le mali ngathi ikholwa kakhulu kunezinye sikhona abazalwane manje namhla impela nayo the noma kwenzeka ngithi ngindathola ukuthi ayi bakwethu ayicha yazi kodwa lento ngisho kufanele ngiyidalule ngoba thathe bese lezi ezinye imali zisebenziseke nje ngendlela engabonakali make kwasala yona make kwangathi kufanele kukhishwe yona yena ngathi ikholwa kakhulu kunezinye ake siqede ukucanasa kwayo bazalwane namuhle ake siqede ukucona iyacanasa nansi imali nansi leli phepha elihlaza iyacanasa ngoba usathane wazi kahle ukuthi imali lokho kushayeka yona awukho umsebenzi othena uzoya phambili ingakho ngithe nami cha impela bazalwane cha kuba ngifaka namakhoyi impela ngaphezulu noma izimo sesolwela ukuthi izimo silwe nokuthi manje siqede ukucanasa wathi manje make kwakhona engaphezulu kwayo ngoba nje nguqedile ukucanasa ka-R10 hayi bazalwane ayikhona sengathi manje yona ikholwa kakhulu kunezinye imali make sabusa kwakhona ezinye imali ngathi zingasebenza kuze kuzofika kuwe ngathi yona manje yazedlula ezinye imali ake siqede ukucanasa kwayo ayibheke igama likaJesu singahlabelelani-ke abazalwane sizonikela alibonge igama lenkosi ngenxa yememezelo zephasika ezizoba khona singanikela abazalwane sobe sisicela kwaNkulunkulu isibusile umnikelo bese sidedela isikhathi-ke sezwi likaNkulunkulu alibonge igama likaJesu sisenkonzweni yokunikela awunikele nawe hlabelela sisenkonzweni yokudumisa nawe hlabelela nawe hlabelela nawe sisenkonzweni yokuhlabelela nawe sisenkonzweni yokuhlabelela
ongcwele na umnikelo ovela kubantu abakho siyathandaza siyakhuleka egameni likaJesu yonke uNkulunkulu iminikelo labayilethe kuwe ayibacelela okuthile kuwe egameni likaJesu iminyango evulwe emadimoni ngale minikelo yabo kayivaleke egameni linamandla bese kuthi uNkulunkulu wena uyavula iminyango evalekile ngenxa yeminikelo yabo siyabonga thatha indawo yakhe egameni likaJesu amen.